Yeah, it's great, yeah, it's a pretty well after and why we here today, dog. Sinothando kaNgcobo. The reason why we are here, I'm the founder of the organization called Sinothando Lobuhle non-profit organization. Yes. Basically, esikwenzayo, we visit disadvantaged school because nami ngikhulele endaweni yasemakhaya yabo, where I know ukuthi kakhulukazi icathulo zesikole ziyinto like ilokhuzana into ebaluleke kakhulu kumfundi wonke umfundi. So we used to go to school barefooted nowadays, and we used to sambe necathulo ezidabukile, and you know the kids will laugh at you and stuff. So ugcina ungathandi ngisho ukulokhuzana ukufunda because of that. Then ngithe nami ngokuhamba ngabona no kubalekile ukuthi senze sure ukuthi wonke umntwana ufundayo unazo icathulo unezicathulo zesikole, because even ishirt elidabukile ungakhona ukugqoka ijezi ngaphezulu ungajampi or ulithunge, but isicathulo you can't. And most thungile isicathulo siyajambisa and ingane ezokuhleka ugcina ungathandi isikole. So that is what we doing. God, it's not only ukuthi isicathulo kuphela, but iyona into esiyibeke phambili ukuthi let's make sure ukuthi each and every kid esikoleni necathulo, akekho umntwana oya ngecathulo ezidabukile. Yes, that is what we here for today. Yeah, usebenzisana ne-Illovo, right? Is on the way, right? Yeah, Illovo is on the way. So ngibabhalile email and I asked them to help, then they were more to say, no boy, let's do this, let's make sure that we support the kids. Yes, Sally the Illovo, we will take you through. Shout out to you. Make sure that you subscribe and like. Just support the local Buffett. Fike ngepass sasintombo yaqelaza kasibhudu uphume emlazi kade mina ngiphume ebhashi khadi lami ngenza umlando basibhudu yaqelaza. Njani? Sikhona. Uzamoho. Finally. How before? No feel. Dasana Kawa kahle. Java manje. Number 1. Sisi? Njani? Yafeel. Hello. Yafeel. Ngakushiya bana ngimshini. Oh. Seniyafana. Ninjani? Yeah. Let's go. Let's enter here. It's being a little principal. Zama from Illovo right? Sugar, Enotsburg Mill. Yes. Can you tell us the purpose of the day namhlanje? Purpose yethu yanamhlanje as a company Yes.
as we know ukuthi siphuma kwi-Mandela Day month. Yes, Mandela Day. Yeah, but manje we are late because sesiku-August already. Yeah, but Si-identifye lesi sikole kwaney'ngane eziwu-50 esi-identifyile esizozinikeza iy'cathulo. So that's the purpose of the day in celebration of iMandela Day. Yeah, lo mjito nihlangana kanjani? Nisebenzisana kanjani lo mjito? uSnow, uSnow, i-campaign yethu iqale ngokuthi we invited kubasebenzi ukuthi ama-employees must nominate i-NPO that they know usizo emphakathini within umasipala wethu oku-Umshwathi. Then-ke saba nomsebenzi uLunga wanominata i-NPO kaSnow ukuthi it's the company NPO esiza ey'koleni kakhulukazi ngokunikezela iy'cathulo. Then-ke when we did ama-screening yaba successful in nomination kaLunga, then we had to look kwi-budget esasinayo ukuthi how many shoes esingakwazi ukuthi siwa-donate towards uSnow for the benefit of isikole leso ekuyisibongelo. Yeah. I can't wait to ukubona nami. Yes. Ngiyabonga. Sure. Anikho right. Sanibonani. Ngiyangithethisa phela manje. Hayi-ke asibongeke bafowethu sesisesikoleni. Angithi besivele sikhona? Yes. Ngiyangazi angijwayele ukukhuluma mina ngithi niyazi. Yes. Umisi Ndlovu kumele ngawo la noma uMasondo. Awu. Kodwa ngezathe ezithile. Wena ugqoka isigqoko awungiphumele kancane esigqokweni. Hayi nganiyeka nina grade R. Awuyeka iy'ngane ney'gqoko zazo wena yini manje? Mhlawumbe kulesi sikhathi babonile abanye baqale bathi ukunqikaza. Ngenxa yesikhathi. Ayithi nibonile ukuthi isikhathi sithe ukusithi kancane. Nibone ngani? Okay, isizathu silula. Sinabasivakashele namhlanje kahle kahle abasivakashele bathe sebefuna ukuhlala benathi isikhathi esiningi. Esibongile. Angeke ukhona ozosenzela lokho ngisheshe ngiyibhedele mina. Abaqhamuka ka-Ilovo nabaqhamuka ndawo angifuni ukubheda. Ngenkusho ukuthi baqhamukaphi abanye sebebona umalume wabo. Malume. Kwathi. Angazi-ke kuleli langa wayishilo uMiss Ndlovu. Ngimxoshile nje okwalesi sikhashana. Ethandazisa. Wathi i-Women's Month, wathi insuku zo-4 kusasa nikho esikoleni wanihalisa ngoba nibalulekile nabantu besifazane story. Ngakwelinye isayidi abaka-Ilovo bathi shame shosho. Nabo beza noMandela wabo. Bazonixhasa. Bakhona abantwana abathile. Ungabike nomona uma ubona kukhona otholayo wena ungatholi uzothola nawe. Ngelinye ilanga ngombongelo ozobe setholile ukuthi awungcinci wena. Uyangizwa yini? Man, by this time I was crying, dog. You know, I became emotional and stuff. You know, like seeing kids, people like that, like bro, like tears of joy. I was like, okay, I need to do this. Shout out to Sino for making this day come true. You know, let's support the local, let's support the disadvantaged, let's support Fetu Abantu. Sanibonani. Ya mina ngithanda i-energy. Igama lami uSinothando ngwakaNgcobo Isibongo. Ngipresenta, I'm a founder of iSinothando Lokuhle non-profit organization, ne. So namhlanje ngihambisana nabaka Ilovo ukuthi bezonika iy'cathulo zesikole angithi. So akekho umntwana kumele eze ngesicathulo esidabukile esikoleni angithi. Khona nizophasa ngisho. Nonke nizophasa. Angibona izandla bazophasa la. No, that's Awangaphakamisa wena ukuphasa. Nizophasa nonke.
Ngempela ngifuna nisho lokho ke emva kwami, say we will not fail. Okay, from la ne abakule side le, from kulo bhuti niza ngala nizothi we ne, nizothi we ne. From la nizothi la, from la to this side nizothi will ne, nizothini from la, niyabona ngithi niza la, not, nizothini not. From la kuya le nizothi fail ne. Okay, nizwile ngisho. Asiqaleke lapho in a count of 3. 1 2 3. We will not fail. Phindani futhi. We will not fail. Zishayeleni izandla. So, ngathi nendlela yena enisha ngayo izandla ngifuna ukuzwa yona. Marvelous. Ngizwile ke thisha omkhulu ingane ke manifailile ozonifailisa nize kumina ne. Ngoba asifeyili thina ne. Singeke nje sekufika abantu bale iLovo, sebekufika abantu bale United of Ntontoni sebeyila. Mase niyafeyila ngeke nifeyile. So ngoba ngifuni ke nishiswa yilanga, ngizocela uSizama wase iLovo introduce abantu ahamba nabo ze nizobazi noma nibabona endleleni nazi ukuthi okay usisi bani babingelele ngamagama abo niyezwa. Yes, over to you Sizama. Sanibonani? Ninjani? Siyabonga, siyaphila nathi. Ngicela ukubingelela istafu, principal nekomiti yakhe, ngibingelele nakubafundi, ngibingelele i-team kaSinothando, ngibingelele i-team esihamba nayo ePittsburgh. Labo bamina kunina nonke u-Auntie Zamo, mina ngizo-introducer esihamba nabo. Si-team evela e-iLovo, sizo-celebrate iMandela Day noma siyi-celebrate seku-August, seku-late ngokuthi si-in partnership sibambisene ne-NPO iSinothando sizothula izicathulo ezingu-50 la esikoleni eSibongile Primary School. Ngizo-introducer i-team. Sonke siyamazi umkhulu uMandela ngithi. Yes. Siyamazi? Yes. Wenzani uMandela? Ufuna ukhomba oyedwa? Ngizokhomba oyedwa. Uzusho wakho ozala ngaphambili uzokusho ukuthi uMandela sithi wenzani? Gidela la phezulu ephambili. Walwela inkululeko. uMandela walwela inkululeko yethu. Okay, simshayeleni izandla. Yebo, wasilwela inkululeko njengoba sesikhululekile nje ingenxa yemisebenzi esayenzelwa uMandela. Wase egqugquzela ukuthi eindaweni esikuzona asibe nomoya wokubuyisela kulabo abadingayo, giving back to kulabo abadingayo. Yilokhu ke esizokwenza njengenkampani iLovo la esikoleni eSibongile. Siyamazi iLovo? Obani abamaziyo iLovo? Asishoni sithi iLovo! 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 iLovo iGrand, iLovo inkampani kaShukela eyakhele khona la eDalton. Uma ngabe usuka la uya eDalton, sike sibone lapha ekushunqa khona intutha ngithi. Abanye banomalume wabo no-anti babo abasebenzayo noma wabo nobaba wabo abanye. Iyona ke inkampani enkulu kaShukela. Mangabe uyothenga ushukela nje esitolo, ungawubheki omunye ushukela, athi uzobheka ushukela obhalwe kanjani? iLovo, number 1 ushukela wakwa iLovo. Ngizo-introducer i-team noma esihamba kanye nabo. Then emva kwalokho sizobe sesiqhubeka nohlelo lokunikezela izicathulo. Azisinele sonke izicathulo, kodwa ngelinye ilanga siyoqhamuka sikuphethe okunye okuyokwazi ukuthi kunele nakwabanye. Thina esingakwenza ukuthi sijabulele labo abazoyithola ngethemba lokuthi nathi ngelinye ilanga
ukhona esiyokuthola. Uku-introduce nje i-team ngala nginolunga Mthuli. Shine Lunga shine. Malumlunga. Ngoba phela ngeke nisho kanjalo. Kube uXoli Jobe. Kube uMorgan Naidu. Sibe noSebe wakaMdawu. Bese siba noXolo wakanzama. Yesiya. Lapha ekugcineni sino Sinomalume uMduduzi Manqele. Umalume uMduduzi Manqele. Ngeke ngisho ukuthi umculo. So iyona i-team esihamba nayo nakwi-staff ekuyiyona esizothula iy'cathulo lezi esize ngayo amaphezi awu-50 esizowanikezela kubantwana. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu. Abengisho ukuthi emva kokukhuluma kwakho nathi kwaGrace Services nayo imali umbani. Siyabonga malume uMduduzi, siyabonga kakhulu othisha. Thank you Principal Babu Vilakazi, siyabonga kakhulu. What a humble man of God. Hallelujah. Ngimazi from Dala Mr. Vilakazi. He never changed. He's always like this. Siyabonga uqhubeke kanjalo. Nengane zakho siyabona ngizikhombisa impilo. So siyabonga, we hope nawonyaka ozayo futhi sobuya sizonibona. Sizonidedela ngoba nelokhuzana nelanga liyashisa bakithi. Okugcina ngingakakhohlwa, I'm with two gentlemen mhlambe niyababona nje la nama cameras. So there is a nina ama cell phone. Cell phones, let's make use of our cell phone ngendlela right. These guys run a YouTube channel. It's called Eduze Podcast. So they're representing indawo yangala eBhamshela ne. Kuthiwa iSeduze Podcast. Uma une phone, go to YouTube, then subscribe. Ukhona ukubuka icontent yabo. Nani nizovela ko YouTube. Bazonithatha benifaka YouTube, they're going to document this. Even after senikhulile yabona nje lo weave izobe ibuka weave yakhe even many years to come. So they're going to document like this. So ibona abathi no, we see ukuthi abantu bayasebenzisa ama cell phone. What do we tend to use cell phones and internet ngendlela ezwrong? So by good example ukuthi you can use internet and cell phone for a good cause. So you must look up to these guys. Noman babona nje nibabuze ben mentorishe ukuthi how to create content, ne? Even nalabo abafuna ukulima yonke even ama course la benifuna ukwenza mani pass. You ngena ku YouTube uzokwazi ukubona. Ungathathi cell phone for WhatsApp and games, ne? If uthola ifone and smartphone, make sure you get YouTube. Mawusayi umntwana get a YouTube Kids, ne? Ukhona ukubuka izinto that are gonna resonate now as umntwana. Ningabuka izinto lezi engezinyise ndawo, ne? Hayi eyakanzoba ingane papa yini. It's a rare thing to ubeze kanjani sabathi namhlanje siba
Sibongile? Hayi inhlonipho ikhona kule sikole ingane ayihluphani ilokho njengakusho inhlonipho iyafundiseka la ekhaya. Yeah, bethu ilove bethu can you promise ukuthi isazoqhubeka yenze more sekuningi sizokwenza nje lokhu sayisiqalo nje kodwa sizoqhubeka sikwenze futhi. It was your first time usebenzisana nalo bethu lo right? It was the first time sisebenzisana naye and siyasebenzisana kahle naye futhi sisacabanga ukuthi vese sizoqhubeka sikwazi ukusebenzisana nabo. Siyazi baningi vese abanye abenza umsebenzi njengowakhe ama-NPOs so wonke umuntu nawo uzothola ithuba lakhe. Ukubona namhlanje iy'ngane not ukuthi zonke zitholile iy'cathulo kodwa iy'dlangane liy'tholile iy'cathulo so nabanye nabo ukuthi bakhona nabo abavele nabo balo ukuze ukwazi nenkampani futhi ilove ukwazi basebenzisa. It's like you're taking back to the community so yokho sifisa ukwenza. Siyabonga kakhulu bafethu. It's a wrap bafethu la Sibongile bafethu. Siqedile bafethu. Uphatha njani usuku namhlanje dog? Yeah, I know. It was chilled. Usuku oluhle kakhulu. And for me, like, more than anything is to see the smiles from kids. You know? Wow. That's what I wanted to see. Seeing the kids smile, seeing the kids happy, because this was not for us. Yeah. This was not for the teachers. This was not for the organization or Ilovo. This was for the kids. So for the kids. For them to see them smiling. That brings hope, yeah, because the main goal is to motivate. This is motivating, so that even nalomntwana lo ongeze esikoleni because akanazo icathulo. About okay, even noma ngenayo icathulo I can go to school so that the teachers can see ukuthi anginazo icathulo mase bayasiza. Umuntu angahlali because we may like punish kids sometimes. Hey, why ungekho esikele? Why ulovile? We don't know the reason. And the reason why abantwana bamhlekile ukuthi ube ngenasicathulo. Yabo isicathulo sidabukile. So now that's gonna bring hope. Noma ngenazo icathulo, go to school, someone is gonna assist. So because into engiyibonile ngibone hope from abantwana which was like I'm happy. Wow, like mina kade ngihamba ama-event and stuff like this was touching dog. We fuck. Like wafika kanjani uzuqala i-organization? What I can say to everyone, whether or not the organization, even if you want to start a business or something, there's something more we want, more change we want, or before you sleep, or when you wake up during the night, there's a voice that you sometimes hear. Never ignore that voice. Take a leap of faith. Sometimes it's not easy because everything now is money. And you know the challenges in Amengiba now because most people they think, hey, this guy has money, how can he do 1, 2, 3? No, it's not about money. Listen to that voice and push. You know, because there's a reason you hear that voice. It's God speaking to you. Because there's a white man that once said to me, because I used to post a lot of status speaking about God, Jesus. Then he replied to me and said, don't always count on God. God gives opportunities. I'm just paraphrasing. But basically it meant like, these will come from God as God. God is going to use people. Opportunities, you know. So you need to maximize opportunities as much as you can. So and take a leap of faith. About that voice that comes to you. I'm sure before you even started the podcast. Because it's not fashionable in this era to start a podcast. Some they don't even know what is the podcast. But if we don't have that voice inside you, you'll fail. There's a lot of challenges that when I'm writing my book that I will like discuss or wash and face it through the journey. But because I heard the voice and I can't stop. Because of that voice that I heard. And I was alone. But that voice. Dog, like to cut it short, dog, we need to have you as studio dog, like but I'm just happy for today. It was like, yo, bro, we need to have you. This kind of shows. I'll definitely.
ngibona usujaha inkukhu eceleni mina ngawo impilo yami yesiseceleni